angabiswa izwi lakho angasuka ashiya ngiyayikhetha inkosi engcwele uShemvunyazi lezulu, amen. Ngiyacela ukubingelela ihamenti yonke yasezulwini, amen. Bathi-ke ngwakamhlongo-ke mangizwa ngikhule nangisho kanjalo, kodwa ngiyayibona ngiwakhona konke owamhlongo impela ngikhona ngqo. Igama ngudlozi lami. Hayi-ke uBhombela-ke wayesengenzela-ke inkinga-ke lapha ekhaya, ngisegoli la ngiyasebenza, waphela umsebenzi. Ayi ngabuka ukuthi sekunzima kakhulu, ngase ngehla ngabuyela ekhaya kwelakithi eMsinga. Ngangiganiwe ngaleso sikhathi, angiqala manje ukuganwa ngiyaphinda, kusho ukuthi amasammathi awu-2. Amen. Mangifika ekhaya akumnandi kahle, bathembele kimi, kodwa manje angisebenzi ekhaya, kuyahlusheka. Kwakuye ukuthi umakoti evuka ekuseni ebeka amanzi, ugesi ongakapiki abeka amanzi, ezesha ibhodi lisale limhlophe, akukho kuzongena phakathi. Ngengizwe ethi umuntu uyahlupheka, mina eshoda ngedatha. Nakhona idatha lokuthi ethukwethina ko-Facebook lapha naku-TikTok. Mina indlala iyake ngishaya indlala ngaze ngayijwayela, kuphela 3 months ukudla kungena esiswini, ngiphuza amanzi. Ngafunda lapho ukuthandaza. Mawuthi uyafika lapho uthi uyancokola nomakoti kuba ikapa, uzoncokola kanjani nomuntu elambile? Esiswini kukhala amathumbu. Sekufika isikhathi lapho khona uBhombele sezoyiveza manje ubukhulu bakho, ufika kule sibili ngilele, uthi lalelo wendoda, gibela ngoLesithathu uye eGoli, uzosebenza lapho vele usebenza khona. Ngangisebenza lapho eFertility. Wathi ngizokubuyisela khona uyosebenza khona. Ngithi mina manje ngizohamba kanjani ngoba lapha nemali yokugibela uthi hayi uzogitshezwa yimina. Mina nje anginaso isikhathi sokuphikisana nomuntu ethi yena uShemba kuyena uNkulunkulu, ngithi mina ngivele ngithule nje, ngithi akumnyama ebusweni benkawula. Ngithi mina manje pho Shembe ngizobona ngani mase kufike wena ukuthi-ke uweke, uthi ngoLesithathu ngizofika, kuzoqala kufika umkhefezelo omncane. Uma kufika lo mkhefezelo omncane uphuma uhambe, ngoba emva kwalapho kuzoza imvula enkulu ongeke usakwazi ukuphuma ngayo. Sehambile ngapha umakoti wabuyela kubo, uthi ngeke ngimele indlala, kuyahlushekwa la ekhaya. Asazi mfowethu, mhlambe nowakho usazohamba, sazoba nithanda ukupostana usuku nosuku, uthi uzoposta abani esehambile? Uzohamba phela. Uyazi ukuthi abakoti abaganile ayikho into emjabulisa endlini njengokuthi mayevula ifridge ethole yonke into, ethole oshizi, ethole wena phayinathi, ethole wena bani. Uma ingasekho lento kuzoba njani? Kuzoba njani ingasekho le? Omama bake bedlala isitokfeli sokudla, ethi uyangena endlini azabambelele ebona athi mina ngunkosikazi, ebheka isitokfeli angazi ukuthi bekuyoordela isitolo. Bangasekho ushwabana ngisho ebusweni. Indlala. Mina ngoba ngila eGoli ngagitshezwa uBhombele ngisuse ekhaya. Uma efika-ke ngoLesithathu lase lethi khefe izulu, ngase ngisibamba isikhwama sami, ngasithatha isikhiye sami, ngangivele ngishiya indlela mina isifile, ngasifaya ephoketheni, ngase ngibamba indlela ekhaya zange ngisho ukuthi ngiyeGoli. Ngangizosho kubani? Balambile labantu.
kwase bekumemeze nobona ukuthi hayi lokho okungebani amelapha emgwaqeni nethini lekhu athi hey bantu bakamhlongo bese libeka phansi ithini suke ngiyinsizwe engangiyolanda ikopi lekhu lapha ya elizodliwa abantu abawu8 ekhaya sengiyaphuma uma nje ngani mangifika nje ePhomoroyi hayi la sesishayeni imvula lapha ngabuka ukuthi hayi ubesefikile impela ke manje uBombela ngiyahamba anginasente ephoketheni kodwa uma sengingena eTaxini angithi uyazi mawuhlele eTaxini kuthiwa nga4 nga3 nga2 idlula ngamasithi kuthiwa ize ngamasithi wayevele la ewindini ebese ethi sekunjalo enginika imali ngikhokhe ngithi mina 4 isuka itaxi iyaphi ngemnambithi ngiyohlaba isitimela emnambithi ngisuka ePhomoroyi ngaqala ngathi mina hayi ngihamba noNkulunkulu impela sengikhokhile u4 abangibambanga ngingenasenti yaphuma iphuma ePhomoroyi iye eTfali mayifika eTfali ngaphinda ngenze njalo eTfali uMnambithi ngakhuluma nomuntu ozongiphikisa mangithi ushembe uNkulunkulu athi umuntu hayi engayizwani yona lento engisho kwamanje ngoba bavele bethi nina nicreate inganekwane nibuye nizotshela thina ithema isuka eTfali iphikelele emnambithi ngaphinda wasevela la ewindini wathi naku khokha ngaphinda ngathi 4 yadlula 4 3 yadlula yaphuma eTfali ya emnambithi ngafika emnambithi ngalinda isitimela lesithathu uma ngifika lapha ngena ngaphakathi emathikithini mhlambe kwako 12:03 emini bathi hayi isitimela sophuma kusasa ngolesine ngilambile ngiyafa ngalesikhathi hey ushembe nje ukudaza inkani nomuntu uma ngabe ilanga liyosithela lithi uqhamuka nje insizwa ihambe ikhuquza amahewu kanje ngimile lapho ngicabanga indaba ukuthi sengisemnambithi isitimela songena ngolesine ngo10 ebusuku kumkanjani la kodwa ngalinda hayi ngahla iqhamuke lensizwe iphethe amahewu ithi yazi mfowethu bese ngithengela amahewu kodwa manje ngiyezwa ngihalela udrink uyaphuthumani asiye kwaMxhawuli bayazi abasemnambithi kwaMxhawuli enyameni mina kwaMxhawuli ngaqala ngihamba naleya nsizwa ngangibona tho nangokuBombela uyongiphi inyama ke manje ushilo nje wathi ungilandila ngithi uma ngabe ngithi mina mfowethu asabe sethabambe lamahewu wabamba amahewu ngithi mina ngizwadla usuku lonke la namhlanje nakusasa uyakwazi ukonga kuyongiwe izinto ziyongiwe hayi ngiyathihambe nalensizwa ifike yosinyama sidle besibuya isithulitha intandokazi khokha abeke la insimba akufuneki ijwayelwe abafana abasebancane ayibeke la intandokazi sithi mfimfi ngigodlena kamahewu amakangiphe yona ngapha hayi lishona ilanga kuse ngakusasa ngiphikelele lapha sekulesine phela manje uma ngifika lapha ngihlale ngaphakathi early ngoba ngenzela ukuthi ngingaze ngivaleleke ngoba nginathikithi ngahlala lashona ilanga zahamba ikhathi zathi 10 ebusuku yasingena lento ishosholo zamile ithema ingena ngase ngigibela buka sengigibela indawo engaka manje anginasente ubani loyo mame uma ngabe isingena lento ithi gidli base beyishala endweba yabo base besho bathi thikithi ngase ngisho ngaphakathi esitimeleni sengingaphakathi ngithi mina ngeke ngisajika sengisemnambithi ngisuka le msingakude kanje hayi sengamane wenze okwenzeka hayi ingene uma nje sihamba sithi Mnambithi Newcastle sanje mangabe sizophuma eNewcastle sesiphelele manje Standard Town hayi yasifika lento yasezulwini kwanje lelelelele lokuthumanyana okuncane waselalela ke mntanami bayeza laba bamathikithi
vusa ikhanda uqalaze ngapha ngemumva uma bengena ungalwi nabo ngizobe ngihamba nabo bazofuna nje ithikithi ubeke phansi umoya shuthi uyangazi vele ubhombe nginenkanda kane strong kabi kodwa hey futhi ngiye ngithandaze ngithi kuthathe konke shembe ungishiyele inkanda hayi ngithema ngathi ngishundula ikhanda base bengena bawubambe ngapha imshini labantu thikithi ngeke ufoste lapha kushosholoza ungafosta kulezila hayi shosholoza ngeke ufosta mangobe ngavele ngasukuma kuqala nje ngangasikhathi ngangishefa lapha intshebe engabikho ngani nayo futhi kwasho ushembe wathi yeka ophinda uhlupheke le ntshebe yakhe ibokungcwele manje uma befika ngavele ngasukuma kuqala ngathi hayi madoda ngicela ningibophe vele ithikithi alikho kuyabheda kuyahlusheka nala ngisuka khona futhi lapha ngizodlala ngithathe nje niyongivalela hayi bevele bethule labantu sihambe isitimela sithi Newcastle sithe mase Standard Oil kwapaswana ekuseni isikhathi bethi hayi baba ngeke sikwazi ukuqhubeka nawe phela masisuka la sesiyegoli manje sicela ukuthi usale la uzokwenza iplan hayi ngithi mina kunankinga sengingayishova nangenyawo Standard Oil to Johannesburg mina ngahuzuka ngeke umndeni wami bethi kwathwala lo kanti abazi ukuthi ngathwala ngobhombela ngahuzuka mina kufanele ngumthetho ngibe nento zonke ngahuzuka wawasuka kini wena ngamangobo eza la eGoli uma ngabe sengila eStandard Oil ethi ubhombela lalela ngizofika mina ekuseni nje la makuphuma ilanga lemvula le izothi mayithi khefe bese uphuma sizohlangana ngale kwebridge mawuphuma eStandard Oil nje kunebridge othi mawuphuma uthi nanti lokho kwakunesihlahla esasingapha kudala ethi ungilinde lapho masesihlahleni sohlangana lapho nje mangabe ngibotho sekusile mangicamele pheke isikhwama sami ngeGoli la ngiyakhona iqhawe hayi bese ngiphuma ngibotha hayi sekusile manje ilanga sekuthe chasha ngiphume ngithi ngisigaqe isikhwama sami bese ngithi lelo bridge bese nasi isihlahla ngifike ngime lapho ziqhamuka imoto ngibasathe hayi lutho ngithi hayi ngibuze kubandi emadoda mangila ngifuna ukuya eGoli ngenyawo ngihamba isikhathi bathi mawukwazi ukuhamba cishe ungawuthatha 2 weeks ethi lo munye hayi baba ukusuka la uye eGoli mhlambe mawushesha hayi ungahamba iviki mhlambe nenzukwana ngithi minayi isenkingeni la hayi waseqhamuka ubhombela ngithe mangithi yathi yabona imoto mangabe silahla sasithi lahla ama-orange mayithi si-indicate yathi hayi ngathi ngiyagibela kule mangena kule moto lo muntu uhamba yedwa ngihlalela esithini esemva kwakhe nginalento ukuthi mhlambe lo muntu uzothi uzongijikela la endleleni ithi mina ndoda lalela la ulayisha inkinga umuntu anginamali impela la ngikhomba nje ukuthi uhambe nami ngiyacela vele ethula umuntu akhiphela ikhanda ngale ngiyambona udriver mayisesha kahle ikhumbi yakhe ukweze ekhiphela ikhanda ngaphandle ekhiphe nesandla esithe emoyeni makuphela ingoma ngilinde futhi hayi wendoda ehambe nami lo muntu uthule ubhombela sathi masifika la elokhuzeni la emthikeni ngavula isivalo itaxi ingakami ani manje isazoma donsi isivalo donsi isikwa ngabaleka ngithi lo muntu uzongenzela inkinga lo yabazo driver bethu mase bebona abanye bekwenzela inkinga sebona abanye ofemi hayi ngehla lapho angithwa ngitshela ubhombelo atlalela mawufika lapha eGoli sofika silala ubusuku obodwa bese uvuka uhambe uye lapha nowusebenza khona ngafika ngalelo langa ngalala ngavuka ngakusasa ngabuyela eFedility la ngangisebenza khona vele ngafika baqaqaqaqa computer hawu yavela lento vele ibisebenza la hayi bathi hayi babe post uniform
baphosa uniform aqala ukusebenza ngakusasa indlela engangihamba kiyo kuleso sikhathi ngiyale uBombela wayevezile wathi uzohamba la nansi indlela yakho kodwa ngisayilungisa uyabona uma wehla la number 4 police station hayi park leyo ngangivele ngihamba lapho wathi uzohamba sengiphuma nje ngiyakulowo msebenzi engafakwa kuyo uBombela sengiphuma nje amen ushembu uNkulunkulu inkosi sesizwile amen